zakwethu. Uma ngabe uqala ukuba i-channel iNyakade no-TV, ngisacela wenze okulungileyo, ucofe ibhathini elibhalwe ukuthi subscribe, ushere, ulike. Bafowethu ngibathele indaba esho kakhulu. Nakhu bafowethu nayibonela la kwividiyo, abantu batinyelwa izinyosi, kuginqike i-truck la likatshwala. Abantu bazamile ukutapa kodwa akutapeki utshwala ngenxa yey'nyosi ey'gcwele. Ake niy'bukele nina-ke bafowethu, ngicela ningakhohlwa-ke ukusubscribe-a, nilike, nishere. Ngiyabonga. Mina nawe sodibana kwiy'taba ey'landelayo. Ngiyazi-ke le nto sekuyi-truck latshwala la. Hayi abantu bahlatshwe zinyosi mawala eyathakatha lo mlungu umlungu noma isulumane. Buka ngisho ipoyisa buka yasho inyosi yasho khalapho buka yasho wendoda buka Bola zibathinta ngemuva hey bawulathakatha lo mlungu ngeke bona bakithi ulathakatha lo mlungu ngeke inyosi ibathinta God have mercy upon us.